Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathela Mazibela. Hey nimba ngomhla ka-25 May. U-Azande-ke usamane wagijima-ke wabala amachwane inkukhu yakhe ingakachamiseli. Gijimile-ke wayofonela uma wakhe-ke unomfundisi ezomtshela phela ukuthi sekuyena ophethe iy'ntambo laphaya eKhosela Tech naseNgcukana Industries. Uma wakhe ubambe ongenzansi engakholwa nanokuthi le nto le uyenze njani. Ube kumbuza nje lokho ukuthi mntanami wenze njani? Wathi mama khululeka nje yinto zami lezi. Wathi hayi bo Azande, hhayi kodwa-ke ndiyaziqhenya ngawe mntanami. Wathi enkosi mama, ukuthi nje awukho la eduze kwami uzobungaza kanye nami. Uthi hhayi ungasheshi ubungaze mntanami, okwamanje phela akakabi-ke umkhokheli weqiniso yabo. Kuzomele wenze isiqiniseko sokuthi ugawule mntanami. Usigqibo benosiyolisi bakubheke ngamehlo okhozi, balindele noma inini ukuthi ubhatshaze. Yenza isiqiniseko sokuthi awufeyili lapho, uyayibamba le nkampani uyayiqinisa. Wathi uzungakhathazeki mama, yonke into isemgqeni. Akagcinanga-ke lapho ubhuti, uthe nje sathi uyangena laphaya endlini nje evulekile laphaya emzini-ke kaZoleka benoLazarus, wamfica kahle uLazarus esakhuluma nobaba wakhe. Ubaba kaLazarus-ke uthukuthele uganuna, abuye ambuze ukuthi hayi bo Sigqibo, yintoni lo usuyenza? Ungathatha inkampani yonke uyinikeze inkwenkwe? Wathi tata, yonke into ilungile, angithi wena uthe uyayishiya le nkampani, uyishiya ezandleni zami. Ngakho-ke musuloku ukubuza imibuzo eminingi. Wathi ngeke ngabuza imibuzo eminingi wena, usuqale nini manje ukuthi uthathe izigqibo ngaphandle kwami? Wathi tata, ndithe asoze u-Azande akhokhela le nkampani, andiva uba ndithini, uzogcina nje ngokuba yibamba. Kanti ulalele u-Azande, ube kuyidropha ifoni uLazarus, wamane wathi enkosi-ke bhuti, esho kuLazarus ngokumbhinqa nje. Wathi ya, uzwe inyani impela, bendifuna uyive leyo nto, uvele wena lesi sikhundla usithathe ngobuqili, hhayi ukuthi sikunikeze bona ngeplate or ngomusa. Wena uyazi ukuthi u-blackmail-e unkosikazi wami ngokuthi wena waphusha uqhawe laphaya ku-balcony. So musa kukuzenza msulwa apha. Wathi ndiyakuthembisa bhuti, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyaziqhenya ngami, ngizoyirana kakuhle le nkampani, ngizosiphruva ukuba ndifanele ukukhokhela le nkampani. Wathi save that, ungalingi nje uzungixelele leyo nto, asisekho lapho thina. Andiva uba ndithini, asikho lapho. Wabephuma emshiya kanjalo uLazarus. Okay, Azande-ke namhlanje bekade ne-meeting yokuqala as an interim CEO. Bonke abantu-ke bebehlangene belindele phela ukuthi uzokhuluma thini. Umane wathi hhayi, ndike ndathi ixesha ndijonga nayo yonke into enzakala apha kule nkampani. Into endiyibonile uba hhayi thina si-right, sisebenza kakuhle, inkinga nje sibulawa ubuvila. Le nkampani le is a leading company in South Africa as we speak, but abasebenzi bayo, hayi man, ba-lazy. So into esendiyidicayidile, ndifuna ukuba ndi-check-ishe every single person la enkampanini ukuthi usebenza kanjani, one by one. And wonke umuntu ongasebenzi kakuhle, hhayi uzothola isijeziso esimfanele. U-Onga-ke guys walumeka phela-ke ezwa la mazwi ephuma ku-Azande. Wathi usho njani ngoku? Andithi uLazarus benoZoleka basitshela thina ukuthi njengoba kuzoba ne-merge eyenziwayo phakathi kweKhosela Tech-ke ne-Ingcukana Industries, akukho umuntu uzolahlekelwa umsebenzi wakhe. Wathi ya, unyanisile impela. Bakutsho lokho kodwa manje sesi-under a new leadership, which means into nento isingatshintsha noma inini. So nawe nje i-office lakho as I_O kuzomele sithi kuliphenya sibone ukuthi usebenza ngendlela yini. Wathi no, but this is wrong. Kunabantu abasebenzayo la out of sight eningababoni nina, okodwa umsebenzi wabo uyayikhulumela-ke. So nabo uzobaka-check-a. What everyone is going to be checked, including you. And u-Onga ngimbone ngathi guys lento ayimjabulisi yoku-check-ishwa, engathi ubhuti khona into ayifihlayo, but-ke konke sizokuthola ngoba-ke u-Azande ayisengathi ukwi-new mission manje, ufuna impela uqala yonke into ayibhekise phansi phezulu, abone ukuthi uba amavilo alaphaya enkampanini-ke yaseKhosela Tech. So uma uyivila uzovela ubala. Guys, akupheli-ke lapho. Ubhuti-ke uphinde wasebenza ngokukhulu ukuzimisela, wafanele uSarah lo impela wayezwana kakhulu noZoleka. Impela i-conversation akade benayo ibikade i-smooth ngoba nje noSarah ubukeka engathi u-impressed ngokuthi-ke u-Azande uphethe iy'ntambo laphaya eKhosela Tech, taking over-ke uZoleka. Seqeda leyo call kwabe kungena i-phone call evela kuBill
William okade phela enza i-deal naye ngale idea leya kaqhawekazi uthe, "Oh, Azande, I heard that you fell from the balcony and then you recovered but never bothered to come back to me." Wathi u-Azande, I didn't see a need to come back to you. Wathi, remember we had a deal. I'm back from China now. I think we should discuss this idea of biotech more in details now. And remember, you need to sell this idea back to me as we normally do things. But I don't think I'm gonna be doing that anymore. Why? You know you can't do this without me. Wamane wathi u-Azande, I can and I will. Hayibo guys, confidence ibhuti. Kuyabonakala manje ukuthi akasamdingi ngisho uBill William njengoba esesihlalweni kuba i-CEO bhuti ubona sengathi uphethe izulu ngezandla. Guys, akupheli-ke lapho. Le komabandla-ke emva kokuthola ukuthi-ke uZethu ukhulelwe ingane-ke kalikamva. Ayi ngeke unina wakhe ulikamva bengahlalisekile neze kahle. Mane wahleka wathi, hayi ngiyanixelela kudala lo mntana ayekade efuna ukungena kulo mndeni. Ndiyabona ukuba bekade efuna nje ukuthi le ngane yami ulikamva ayibambe ngengane. Befuna ukuyizalela le ngane ngoba efuna ukungena kulo mndeni ngenkani. Wakhuza-ke uHlathi wathi, hayi mamGwevu, musuthetha ngololu hlobo. Uyabuza-ke ukuthi-ke obani akade bazi ngale ndaba. Uyasho uThandeka ukuthi yena ubuyazi. Wathi, awu Mathandi, ubuyazi le ndaba? Wathula wandangixelela sizehla siyenyuka nawe siyahleka siyancuma, awungixeleli into. Ubani omunye obazi ngale ndaba? Washo noNtsiki ukuthi hhayi nami bendazi sisi kodwa ngibonile ukuthi uma ndikuxelela le ndaba uzomane u-react ngale ndlela o-react-a ngayo. Wathi hayi bo, senangoyika nina manje sendiyibhubesikazi mna. Hey, naze nandibhithriya kaloku. Kodwa ukusho konke nje lokhu enhliziyweni yakhe unako ukujabula ukuthi hawu usezoba umakhulu. uNtsika-ke ushilo ukuthi hhayi cha, ingane yona kungenzeka ukuthi ekalikamva cause iy'nyanga ziyametsha ngesikhathi besandawonye-ke uZethu benolikamva. USethu uHlathi-ke kuzomele-ke benze ubulungiswa behambe beyovakasha emndenini-ke wakaZethu beyobika ukuthi benze icala khona ukuze umntwana-ke akwazi ukuthi abe ngowakamabandla ngoba ngeke balilahle igazi labo. Guys, indaba ezinhleke lezo for uZethu, but ushilo-ke uXolani ukuthi please guys ngicela ningagxambukeli kule ndaba. NoZethu akangithumanga ukuthi ngimtshele, yimina nje omane waphapha. So mlindeni uZethu kube uyena ucela umndeni wakhe. Mase ucelelile umndeni wakhe uzobe siyeza nakunina menidinga ukuthi-ke nibe ingxenye yale ngane. Hhayi-ke guys, nangampela bavumelana. Kuthe kuhamba isikhathi-ke uThumeka weza-ke ezobhodla emswaneni ezotshela uXolani kahle kahle iy'ndaba zakhe. Wathi ongitshele wena kahle kahle uyinhloboni yakhazini, ingane yakwenu yadlula emhlabeni, wena ubona ukuthi intombi yayo igrivile like isey'nhlungwini, uyangena wena ufuna ukuthatha i-advantage uyenza isithandwa sakho. Kahle kahle wena uncolile wena, ubolile wena. Wathi kodwa-ke musukungithuka-ke anti, nawe siyafana nje sinawe. Wathi uthini? Wathi futhi wena uwesi kunami. Phela mina ukhumbule ukuthi ngingene uZethu engasekho emhlabeni ulikamva. Wena wathatha umkhwenyana wadadewenu ephila. Yasho impama waphatsha edlatheni guys-ke sikaXolani eshawa uThumeka. Kwasika kuma wakhe uThandeka. Wathi wenzani ntoni? Ubetha umntanami? Wathi umzile ukuthi utheni kum? Wathi ubethetha inyani vele, ubexoka yini? Ubexoka? Uthatha inyani vele wameba umyeni kadadewenu. Uwesi wena cause nakho umthathe ephila, at least nyana wami ukwenze lokho engasekho likamva. Imagine. And-ke manje le ndaba le kaXolani noZethu, le love triangle le isizobanga ingxabano enkulu emndenini-ke wakamabandla ngoba uThandeka noThumeka njengamanje abasazwani. O-besties bangampela guys, bexashaniswa-ke umntwana osemane wahalela intombi kamfowabo ongasekho emhlabeni. Guys, kumapeketwana. Aphela lapho amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.
Sanibonani guys, igama unqobeleni niphathela amazwi lami. Hey nimba ngomhla ka 25 May. U-Azandeke usamane wagijima